Uphenduliwe ke umlisa obebhala enkundleni zokuxhumana ukuthi MK ekazuma i-ANC eka-Cyril Ramaphosa. Futhi ke lo mlisa yena i-ANC wayibonisa aphethe uMandela, yaphatha uThabo Mbeki, yaphatha uJacob Zuma njengoba manje siphethe uCyril Ramaphosa. Kodwa nje aphume nalo yena ukuthi i-ANC ayinamnikazi. Laba nje abasuke bephethe omongameli abavotelwa nabo. Uthi nje ukuthi kwakhiwa i-MK yakhiwa abantu be-ANC abala akumenzi ukuthi ethi i-ANC eka-Ramaphosa. Kodwa uthi yena angakusho ukuthi uyazi ukuthi MK ekazuma olwa noRamaphosa ebese i-ANC eyesizwe. Hey mntaka baba mina kwi lifetime yami ngibonile ngibona iANC ngaphansi kaMandela engibone sengiphapheme ngamehlo ama yoxoxelwa ngayibona iANC ngaphansi kaThabo Mbeki ngayibona iANC ngaphansi kaJacob Zuma njoba sengiyibona ingaphansi kukaCyril Ramaphosa. Ngiyazi mina iANC ukuthi ayinayo umnikazi laba kuphela omongameli abasuke bevotelwe nje ngaleso sikhathi ukuthi kwakhiwe iMK yakhiwa abantu bakwa ANC abalwa noCyril Ramaphosa. Akungenzi ukuthi bese nginciphisa iANC ngithe kaCyril Ramaphosa. Mina engikwaziyo iMK ngeka Jacob Zuma olwa noCyril Ramaphosa kodwa iANC eyisizwe. Mina ngikwazi ngaleyo ndlela angidonseleki ekuthani ngiyithole sengicabanga ukuthi iANC kaCyril Ramaphosa angisoze ngenze iphuthe njalo ngoba iqiniso ngiyalazi. Uyabona nje eminyakeni emithathu kakwemini uyaphuma kwaluCyril enkhuluma ngaye kuzongena whoever omunye futhi njengabo bonke abangena baphuma njengoba nomsholozi waphuma naye akakaze nje kube yakhe nalaba bahamba bezonda yena baya kwikhophu angikhumbuli bethi ANC kaZuma. So ke iANC nje akazi kube yama individuals. Ubokubuke noma kuthathwe inqumo kwa ANC ozixoxwa lapha ezingeni lesigungu esiphezulu. Mhlambe ke kuke kwenzeka kwakho umuntu obese itshethu ANC wakhe ngoba ngake ngezwe ukuthi kunendoda yasithathela yodwa inqumo uxoxwe uminister ebusuku. Mhlambe phela bese itshethe yakhe. Kodwa bengayone yakhe uma uthi becabanga kanjalo begejile then ke ngiyacabanga ukuthi lo moya wokuthi sekungeka Cyril mhlawumbe usukela lapho kodwa iANC nje mfowethu inqumo zayo ngokujwayelekile ngamuzwa noGwede ethi ikhona indoda bengasalali mfowethu besezela after 12 ukucheck ukuthi le ndoda ayixoshanga umuntu yini kodwa nje uANC before uthunjwe nanoma futhi nje busubuyile nje kuthunjweni akuwono kamongameli uANC. Ngicabanga ukuthi lento yokuthi inqumo ithathwe indoda eyodwa zenzeka ngala kwa MK angicabanga ukuthi ngala kwa ANC ziyenzeka nalokho kwavele kuyiphutha ngesikhathi kwenzeka kunendoda evele ekusuku ithi angilali ngamxoshile usibanibani kwakuyiphutha kodwa ngicasela correctwa uANC awunayo umuntu awunayo umnikazi ngicathi MK nomnikazi.